Awuthi. Uyibona yonke imifanda. Minjani? Mifukile. Nifukile man. Hey. Mara asasekanga. It's just the beginning. Ari thoma ra fetsa mara a sungula kahle game le. Yeah, ene xixin'wanyana lexi ni babako what Zwane did. Coach, come on. It's not about the coach, it's about management. No. Experience. Not experience. Zwane, he came in for just to get a red card. Ashotisa abantu phakathi. Why bangafanga umunye umuntu than uZwane? Yes, umfukeni bambheke ngamehlo. We have a lot of players more than umfukeni. Mara uZwane uyaphi? And the red card yani. I was still listening to but it's fine. He came. But at the end, I see whoa. Abolamthuthu bajabule bayafa. Bayazaza abo bana ngizange ngathi team. Ngithi abolamthuthu bajabule bayafa. Yeah. But at the end, it's fine. Ibholo. Enye into ngicela ifavor. Papa wawa na PhD. Ngicela nibuye ekhaya. Ngicela nibuyeni yabona i12 no mama Joy wakayini mama Joy umama Mchauke umama umama lo ewele ekhaya PhD na istimela siphelele nge12 ngizwe bathi istimela mele sishaye i-return abafuni ngicela ningitshele nifuna malini ningifonele PhD you have my number call me ngizozama ukudonate abuye ekhaya but at the end bafethu ngiyajabula sinjoyile singakwati sizoba grand Mara ngwana mala ngitshela so going forward Bafana do you think izowina amanye ama game? Yeah, mina mangathola i-draw and a win ngibe number 3 ngiqualifyile. So what do you think uzoshaya abantu? Omunye nomunye ngidlala naye manje phela sekuneenga ngikwatile uthi ubala ngisazi ngeni ubo uchi nginandaba ngisha omunye nomunye ngikwatile yabona but no we learn from our mistakes and coach go and management and fix those mistakes yabo sithole 2 red cards is fine but coach go and fix those mistakes sibuye ngamandla. We need a better offer so but we are all behind you bafana angeke sinlahle sisonke angeke ngilahle bafethu team yethu umzalo wami but at the end bafethu all the best bafana ngiyabonga bafethu for support sonke siphuma kude for bafana phela isikhathi bani manje asikakalali for bafana wethu siyabonga bafethu mana manje nkenze nkulu khani mamba up there ngikhohle ukuthi ngiyabonga